Ongizwe Mchunu kuthiwa ungunontanda kubukwa ngoba phela yena ufuna ukuhleze vele emaphepheni njalo. Uzokhumbula ukuthi nange-lockdown wayejaha amaphoyisa esebenzisa leli teme lithi azikhali. Sekusuka lapho wajabhisa amabhinca esehamba ne-ANC. Kube sekutholakala-ke emva kwalokho kushuthi akumphathanga kahle ukuthi abantu ngathi sebekhohliwe ngayo. Ngoba njengamanje usefuna ukwenza noma yini ezotshengisa abantu ukuthi usakhona bengamkhohlwa. Okay, ake ngikhuluma kokugcina ngalento yenziwe uNgizwe eBhanoyini. uNgizwe ake simkhumbule ukuthi unontanda kubukwa uNgizwe. Lokhu ebekwenza uNgizwe bamshayile ukuthi bangambophi. Ngoba uNgizwe into ayifunayo ufuna ukungena emaphepheni. Uma nikhumbula kahle ngesikhathi se-lockdown, uNgizwe yilo wayegijima ejahwa amaphoyisa kwi-airport. After encourage ukuthi abantu sebenza leli gama lithi azikhale. Uyakuthanda kuNgizwe ukuthi agcwale emaphepheni ngoba uzokhumbula ukuthi uNgizwe uke wangavela wacasha engakhulumi nearing elections after wajabhisa amabhinca wahamba ne-ANC. Amabhinca wena ebuka ukuthi uNgizwe uzohamba ne-MK. Uke wahlala kuNgizwe ecashile engekho. Manje uyabona ukuthi uNgizwe abantu bamkhohliwe ukuthi umuntu okhona nobulima bakhe. Usefuna ukwenza noma yini ezombuyisela futhi emaphepheni agqame abe umuntu ozothi atshengise ukuthi unabalandeli. Balandeli bakhe labo ke aphinda babize ngeyilima. Ngoba ngiyabona ukuthi ukuphatha kwaZulu kuhambiselana nokuthi abanye ubabukele phansi kube uwena wedwa isihlakaniphi. Manje uNgizwe usezama istep ladder sokuthi akakaphinde avele futhi ebantwini izwe lonke limaze. Yazi ngikhuluma nje ngisengicabange ubani lamjida ngiyamkhohlwa igama lalomfolo ube actor la uMatseke Zulu. uMatseke Zulu wayethi uma ekhuluma lezi zinto zakhe zobugebengu athi yena wayethi mayishaya icrime ephuma ephepheni. Uyabona ukuthi noNgizwe uma efuna ukubheda umbhedo wakhe ufuna uphume ephepheni so that he will take his center stage. Imshayile ke into yokuthi angaboshwa. Imshayile ke into yokuthi lento ingagcwala amaphepha. Usazodonsa kanzima kuNgizwe ezama ukuthi enze obunye ubuphukuphuku so that azovela emaphepheni. Istyle sakhe ke lesi uma ningamazi. This is my analysis ngoNgizwe. Ukukhumbula ukuthi uNgizwe uyifanela nami nje. Umeyile kumatikuletsheni uNgizwe uyile kodwa hayi akukho kunye emva kwalokho. Nalo matikuletsheni ngenzeka yilo amatikuletsheni kaH iresults. Ukukhumbula leza results azino H no G. Ingenzeka yilo matikuletsheni onjalo. So into ezinjalo ke ziyathanda ukuthi all eyes on me. Ngaso sonke isikhathi uthola ukuthi umuntu wakhona all eyes on me. Umekhuluma nje iyona lento ebeyikhuluma ngo-MK ehlambalaze MK iyiqiniso kodwa eqinisweni layo ihambiselana nokuthi ufuna ukuthi amehlo abe kuyena. uNgizwe uma eboshwa funeka aboshwe kuthuleke kwazi kungathiwa kuboshwe umuntu owaziwayo kuboshwe nje inja efana nami nje njengoba ngiyinja afane nje nami ngoba lento yokuthi uNgizwe abe umuntu osaziwayo akayena umuntu osaziwayo osiza izwe usaziwayo olibhedengo libhedayo elibolile.